away mama away, away mama away, away mama away. Yona Thepha ungazongijwayela kabi. Ubani sekushaya iflate endlini? Aski isikole kushaya iflate endlini. Yo sikole, yazi ngijabule kamnandi kanjani? Yo sikole, la wantu ujabuleleni. Yazi ke ngijabuleleni. Yo cabanga esikolweni bathe nge-14 February size nama-5 rand. Ilanga lokufaka ama-tiles isikole. Cabanga sikole, sezofunda ukufaka ama-tiles. Yeah man, I won't shala. What's wrong man? Ufaka ama-tiles. Hayi thawuzwanga kahle. Yeyi wena nge-14 February ilanga le-Valentines. Hayi ukuthi ngizofaka ama-tiles. Hayi isikole, abashongo njalo. Bathe ilanga lokufaka ama-tiles isikole. So besifunda ukufaka ama-tiles. Nami ngiyatshela, mamela, ngithi kuwe, maybe umem uthe ilanga le-Valentines Day. Hayi ukuthi ngiyofaka ama-tiles. Ayikho lento ukuthi ngizofaka ama-tiles. Ngiyatshela sikole, bathe ilanga lokufaka ama-tiles. Kuzobe kuyi-Valentines, hayi ukuthi ngiyofaka ama-tiles umuntu wenkosi. Awumameli. Sikole ngiyatshela, utho umem, Hlatshwayo. Nge-14 February size nama-5 rand. Sizofaka ama-tiles cause ilanga lokufaka ama-tiles. Angazi ngihlanga naphi ama-tiles ne-Valentines. Yo sikole, plus mafaka lento zakho awufuna ukuzwa next. Lento zakho zama-Nigeria lezi. Yo awufuna ukuzwa next. Yo man, inkinga yakho awumameli. Gcwele ijam la endlebeni. Awumameli.